What?
hayi imiyekile wamanje uzobasana nomona lekhanda Abe muda please. We have round 2. Round 2. Everything round 2. Everything round 2. Milan ama dolgi card. Uthi nina nomona nebelenge. Nisho nani nebangishaya usuku. Yena lithi limpilo banake nebadala. I know. This one is let's go serious. When I think it's serious. I know. Siabuya. Sendile ke manje. Wadile ke manje. Manje busy ngona singile. Ayiyo nasibona Engabana ngokugijisa ngayo yazi esizoma sechazi le. Angikwazi ukugijima ngona ngayazi. Hayi, bekumisile politic balance. Mangifakela fana Eso